athi ushonge mangabe ehlabelela athi kungumusa ukulibona elanamhlanje. Hallelujah. Isikhathi bazalwane sokulwa ulwele impilo yakho. Ngiyayibona ezinye izinto ezikhona emhlabeni uye wayilwela. Ezinye zikwehlulile, ezinye uyilwele maqede wayinqoba. Kodwa lesi isikhathi bazalwane sokulwela impilo yakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi uma ngabe wendlula kulomhlaba, haleluya, uhambe uye ekhaya ezulwini. Bengisalalele omunye umfo, I think it's on Friday. uNkulunkulu wamthatha wamisa esihogweni. Okay, angiyiyeke lezi zesihogo bazalwane because bonke bakhuluma into efanayo. Akekho okhuluma into eyahlukile. Bonke mabakhuluma ngesihogo bazalwane bakhuluma into efanayo ngesihogo. Sikhona bazalwane. Kusho ukuthi isihogo sikhona, siyaphila bazalwane. Uma ngabe ungaphili kahle ungumntwana kaNkulunkulu, yilapho uzophilela khona egameni lika Jesu. Kodwa indawo engiyithandile uthi ngenye lamalanga wamthatha uNkulunkulu bazalwane. Uthi wathi namhla ngifuna ukuyokukhombisa eparadise. Ngithe mangishumayela ngeGood Friday ngathi uma ngabe uJesu engaphansi komhlaba, iparadise lasuswa bazalwane. Belingaphansi komhlaba. That's why uma ukhumbula indaba yesicebi noLazaro, labazalwane ababili bebabonana bazalwane. Kodwa into bebahlukanisile bekukade kungumhosha bazalwane. That's why lithi iBhayibheli ke isicebi sakhuluma noAbraham sathi baba Abraham, awukuthumele uLazaro aqoboze umunwe wakhe azophozisa ulimi lwami ngokuba ngiyashala ngikhona. Sikhona bazalwane. So uAbraham wamtshela ukuthi abangapha abasezi ngapha, abangapha abayi ngapha. Lokho kusho ukuthi nibazali ukuthi wena uyayikhethela ukuthi kahle kahle usase namhlabeni ufuna ukuyapi egameni likaJesu. Lasuswa iparadise ngaphansi komhlaba njengoba ngasho bazalwane kwaba bekhona bayifuna bazalwane leyo ntshumayelo ngizoyifaka bazalwane. Hallelujah. Lasuswa iparadise uma ngabe lisuswa uJesu, uma ngabe enyuka wenyuka nabangcwele. Lithi iBhayibheli ke kwabonakala eJerusalem abangcwele abantu abane babashonile behamba bazalwane. Uma ngabe uJesu enyuka neparadise seliya kuphi bazalwane? Seliya ezulwini. Uthi ke wamthatha bazalwane. Uthi ke uma ngabe efika uthi akatshelwa ngumuntu ukuthi seseparadise manje. Uthi indawo yakhona yayigreen ngenye indlela bazalwane. Utshani bakhona bakade bugreen ngenye indlela. Bukani bazalwane. Uma ngabe aya esihogweni bebehla bashone phansi. Uma ngabe sebaya eparadise bayenyuka baye phezulu. Hallelujah. That's why ngengasho ngathi umuntu oshonayo onoJesu ngaphakathi kwakhe akayi underground kodwa uthatha ngama partaker aye ekhaya ezulwini egameni likaJesu. Bantwana ngicela ungayisholi ngokuba kwakho la. Ngicela isikhathi sakho osilethela umbonge ngaso uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungilethe ngizokhonza wena kulesi sikhathi. Hallelujah. Uthi ke uma ngabe bafika eparadise, uthi ke into yokuqala abamtshela yona, uthi ke uJesu wayephethe iBhayibheli bazalwane. Uthi ke kulelo Bhayibheli uthi wamtshela ukuthi ke uma ngabe emhlabeni kuphela unyaka, la ezulwini kuphenywa ipage eli1 eBhayibheli. Hallelujah. Angeke ngithi maybe bebabu Samuel chapter 1 kulonyaka. Uma ngabe sekuthi 2026 baphenya ipage eli1 bazalwane. Uthi ke wamtshela ukuthi
la sikhona njengamanje eBhayibhelini sisencwadini yesambulo naso encwadini yesambulo ama-page wakhona asayaphela bazalwane. Kusho ukuthini lokho bazalwane? Kusho ukuthi isikhathi sesiyaphela bantwana, akusekude ozayo uyeza futhi akakulibali. Sikhona egameni kaJesu. Uthi ngelinye lamalanga waphinde wamthatha uJesu waya ezulwini eparadise. Uthi uma ngabe efika eparadise, uthi ngaleso sikhathi uma eseya okwesibili bekangaphili kahle, beke asayi-church goer. Sikhona abazalwane, asangaphili kahle emhlabeni, ayi-church goer bazalwane. Uthi ke ngaleso sikhathi uma ngabe nje athi uyangena kwavele waqoshwa bazalwane, kwathiwa hamba uyophenduka ungcolile bazalwane. Akusoze kwangena lolulodwa olungcolileyo ekhaya ezulwini. Sikhona abazalwane egameni kaJesu. Wahamba vele bazalwane. Ngelinye ilanga waphinde wamthatha uJesu waya eparadise. Uma ngabe efika khona, uthi eparadise kunabantu abaningi bazalwane abakhona eparadise. Uthi ke wabona omunye umkhulu owayekade role model yakhe asesemhlabeni, wambona eparadise bazalwane. Ubona nabantu okade uphila nabo emhlabeni baphila impilo engcwele. Haleluya. Kunenye engiyithandile ayishilo bazalwane, wathi abanye babamba ijackpot. Uma ngabe atshela ukuthi abanye babamba ijackpot bazalwane, kanjani bazalwane? Lo muntu uthe asesibhedlela, insuku zakhe zokuphelela seyigcina, kwafika umfundisi washumayela. Sikhona egameni kaJesu. Uma ngabe eshumayela bazalwane, isikhathi sakhe sesondele, maqede wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Umuntu onjalo bazalwane ubambe ijackpot. Uma ngabe ukhumbula uJesu, uma ngabe ezofa esiphambanweni, kunezelelesi ezimbili bangcwele. Lithi iBhayibheli ke esinye sezelelesi, glory to Jesus, amen, esinye sezelelesi bazalwane vele besimoshile, besifanele ukuya esiphambanweni, besifanele ukuyofa, kodwa saba nenhlanhla bazalwane yokubamba ijackpot. Hey, ngisho mina ukubamba ijackpot bazalwane. Yazi ngicela ukusho ukuthi uma ngabe uye esibhedlela noma kungathiwa umuntu wakini akasakhulumi, please mamukelise uJesu. Nithi mina esembhedeni bazalwane kugcwele abaphayiphi ngapha nangapha, kodwa kuthiwe uyaphefumula. Wena uma ngabe ufika mshumayeze, uma mamukelise uJesu, ngoba indaba yokholwa bazalwane isenhlizweni. Njengoba isenhlizweni bazalwane, noma izindebe zomlomo zingasakhulumi, kodwa uyezwa bazalwane. Uma ngabe ngaleso sikhathi ayivuma lento, amukela uJesu njengenkosi. Ubambe ijackpot bazalwane. Hey Nkosi yami, kuba isihogo sesikhamisile ukuthi uyezwe, maqede atshintshe direction bazalwane, aye ekhaya ezulwini. Haleluya. Uthi mayefika lapha, lo mkhulu lo abemazi wamtshela ukuthi cha, umkhulu wakho akekho la. Uthi uma ngabe kuthiwa akekho la, uthi mawulela into
awukhulume ngomlomo but into oyikhuluma enhlizweni uthi ngabe sengiyabona ukuthi kahle kahle usesihogweni noma kanjani. Uma ngabe ungekho ezulwini noma kanjani uyesihogweni. Angiphinde bazalwane. Uma ngabe ungayi ezulwini noma kanjani bazalwane uyakwasijulileyo isihogo. Esihogweni bazalwane kungena abantu abadala. Esihogweni bazalwane kungena abantu abancane. Esihogweni bazalwane kungena intombi nezinsizwa. Esihogweni bazalwane kulo Sunday school. Indaba yokusindiswa eyomuntu ngamunye manje. That's why the Bible ke izembe libekiwe ey'mpandeni zemithi ligawula omncane ligawula omdala. Lalela wena othi usasemusha lungisa indaba yakho noJesu isikhathi sisasekhona ngoba makungenjalo uzoya next door. Zothi siyakungcwaba sithi usezulwini kanti uye next door. Cha bese ngisho next door bazalwane. Ukani bazalwane uma ungayimiseli ekukhonzeni uNkulunkulu ulimaza eyakho impilo. Angiphindi lokhu okwenzayo awenzeli awenzeli omunye umuntu kodwa usenzela wena bazalwane. Awenzeli omunye umuntu ifavor kodwa wenzela impilo yakho ifavor. Ukani bazalwane ekhonzela uNkulunkulu uma ngabe uzirobha wena urobha eyakho impilo ngelinye lamalanga uzokhala. Isikhathi sokuyihlola bazalwane. Kube yilona lo ayihlole bazalwane ukuthi ngabe ngisendleleni eright. Zihlole Sunday school ukuthi usendleleni eright. Zihlole intomusha, zihlole mama, zihlole baba. This is your life. Futhi ayipheleli la emhlabeni. Sikhona bazalwane uyendlula ngenye lamalanga uzobe uwedwa. Hallelujah. Hey man, awuzobuwedwa. Uyabona kule uzobuwedwa bazalwane. Nabazobeka emathuleni bazobeka amaqede bese bayakushiya. Abanye bayogeza izandla balingisa uPilato bazalwane bathi uPilato mangabe geza izandla athi cha asiboni iqala ebekufanele sikwenze sikwenzile usehlulekele yena. Ungehluleka kangaka umusa ugcwele ungaka bazalwane. Yabona ngicela uphume ekwenzeleni umuntu ifavor bazalwane. Angiphindi ngicela uphume ekwenzeleni umuntu ifavor. Ngoba uma wenzela umuntu ifavor umuntu bathi ufana nerobot kusasa red kusasa green kusasa orange khonza ngoba uya ezulwini bazalwane. Yabona uma ekhuluma ngeparadise ngiye ngayizwa impilo yami ukuthi cha le eyamba bazalwane lena mi deserve paradise. Uqala ukuyitshela wena usasena emhlabeni eJesu uyabona ukhulume nawe wenze i-meeting nawe. Ngiyezwakala bazalwane ukuthi wena kahle kahle uma ngabe wedlula kulo mhlaba uya eparadise. Hallelujah. Asingenele ezulu lenkosi bazalwane. Ngoba sizokwenza nje inkonzo ezimbili ngizosama nje ukushesha masinyane bazalwane. Hallelujah. Kuna lamazwi ngizoqhubeka nawo next time but
Kunizwi nje uNkulunkulu alambulile izolo mangiseza ngendlela ngisuke emakhaya ngiza ngapha wanginikeza lo nabazalwane ngathi njengoba unikeza uNkulunkulu ngiyoshumayela ke namuhla ebandleni. Haleluya. Kulamazwi le besikhulume ngokuqala athi uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngizowaqedela abazalwane, nangenqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Uma ungayibuza umbuzo ukuthi why uNkulunkulu angasho ukuthi nangenyama yami yonke, ubale inhliziyo, wabala inqondo, wabala umphefumulo, but inyama akayibalanga. Why angayibalanga inyama? Ngoba inyama iyamzonda uNkulunkulu, kodwa inyama iyatuthwa abasakwayo, inyama iyanikela. That's why Apostle Paul encwadini ngobaseRoma chapter 12 uthi ngiyancenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu. Ayisizobuya bazalwane, asinezwe lenkosi encwadini kaGenesis bazalwane. Hallelujah. Genesis chapter 1. Funa nje sikhulume ngalamazwi la. Verse 26. And 28 kama verse nje amathathu bazalwane. 26 ufundela kanje. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Yes. Basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu. Yes. Nezinkomo nomhlaba wonke. Yes. Nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. Okay. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Yes. 28. uNkulunkulu wababusisa. Yeah. uNkulunkulu wathi kubo, zalanani nande, nigcwalise umhlaba. Ngicela uandayele lamagama athi nigcwalise. Nigcwalise. Ila magama nje ngizokhuluma ngawo bazalwane, nigcwalise umhlaba. Niwunqobe. Nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. Yes. Nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. Sicela sikhulekele. Izwi lakho baba liyaphila lingamandla. uNkulunkulu wethu linguqobo lwakho liyadala. uNkulunkulu liyinkembe ekhaya emahlanu. Thank you Jesus. Usisake baba izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla. Vula indlebe zikamoya uNkulunkulu wethu ongcwele. Lingene enhliziyweni yethu in the mighty name of Jesus Christ and the power of the Holy Spirit. Thank you Lord. Amen. Hallelujah. Ngifuna nje ukukhuluma ngalamazwi athi nigcwalise. Nigcwalise inibazalwane umhlaba. Ilawo mazwi nje amancanyana engizokhuluma ngawo bazalwane. Hallelujah. Uma uqala lapha ufunda uNkulunkulu uyamdala umuntu elesingisi lithi umnikeza idominion. Sikhona abazalwane. Uma ngabe amnikeza idominion umuntu kusho ukuthi umnikeza iauthority. Hallelujah. Umnikeza amandla. Ngisho umuntu emhlabeni. Umuntu abedalelwe bazalwane ukuthi abe neauthority. Abe namandla. uNkulunkulu umnikeza icommand. Sikhona abazalwane. Ukuthi wena nje uma ngabe ufunda namazwi bazalwane lithi wamenza ngomfanekiso, senziwe ngomfanekiso wakhe. Hallelujah. Wabese umnikeza iauthority emhlabeni, wamnikeza icommand bazalwane. Wamnikeza umuntu ukuthi uye ozonikeza izinto ezikhona emhlabeni, asinikeze indirection bazalwane. Ngamanye amazwi izinto ezikho ngoba uNkulunkulu the way amuhle ngakhona. Mfundisi ukubheka uNkulunkulu uqala ngokudala kuqala. Udala zonke izinto ezikhona uma usuka chapter 1 adale ilwane zonke izinto ezikhona emhlabeni. Uma ngabe asaqedile kwaba the time ke manje azokwenza inibazalwane umuntu.
Sikhona bazalwane. Kulama verse esiwafundayo lithi iBhayibheli ke kwaba nomhlangano ezulwini uma ngabe kuzodalwa umuntu kwaba nomhlangano ezulwini. Kwathi angithi God the Father, God the Son and the Holy Spirit wathi masenze umuntu afane nathi. Hallelujah. Afane nathi asifuze bazalwane. Ngamanye amazwi wonke umuntu okhona emhlabeni ungumfanekiso kaNkulunkulu egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhona bazalwane. Njengoba umuntu wayinikezwe amandla, that's why uma uzowethiwa ilwane amagama, zonke ilwane kwanikezwa uAdam ukuba azethe amagama bazalwane, ngoba umuntu wayekade ene-authority bazalwane. Hayi, uyabona mone authority bazalwane, into oyikhulumayo iyenziwa. It doesn't matter ukuthi lo oyikhuluma kuye uyithatha kanjani, kodwa okusalayo ngoba unegunya une-authority bazalwane, lento izokwenza. Hayi, sikhona bazalwane. Hallelujah. Kokolodi bengisalalele nje namsakazweni kunale nkosi yamaZulu le ekhona njengamanje, bayalwa nomfowabo babanga isikhundla bazalwane. Lo nomunye sobekiwe esikhundleni, lo omunye usasihalela, lo omunye ke uyahamba uyobophisa lona omunye ecourt. Hallelujah. So into elindelwe njengamanje ukuba kuphume isinqumo esiphuma kuphi khona bazalwane ecourt. Why icourt? Ngoba icourt inamandla bazalwane. Yonke into ezoshiwo icourt bazalwane izokwenzeka njengoba injalo. Automatically nomuntu emhlabeni yinto sasidalelwe yona bangcwele. Uma ngabe ufunda la ezwini lenkosi lithi iBhayibheli ke wayedalelwe ukuthi sibuse emhlabeni, uthi busa Adam phezu kwazo zonke inhlanzi ezikhona, phezu kwazo zonke izilwane eziphila emanzini, phezu kwazo zonke izilwane eziphila emoyeni, phezu kwemvelo yonke busa Adam. Bukani bazalwane. Oh, bazwatha comments base-Eden. Ngizoze ngilahleke kakhulu bazalwane. Ensimini yase-Eden igold beyingaphezulu bazalwane. Yonke into ama-mineral resources yonke into yayikhona bazalwane ensimini yase-Eden. Umuntu edalelwe ukubusa. Kwakumnandi bathi Jesu njalo ntambama ekushoneni kwenanga usimakade bekade ehla asa kumuntu wakhe kusithandwa sakhe emhlabeni asithandayo esu-Adam bazalwane. Sikhona bazalwane. Angeke ngithi izilwane zonke zayishaya indisheni ku-Adam. Amagubesi lawo esatshwa kangaka bazalwane, uAdam wayebiza kayiwalaliza lithobe bazalwane, because uAdam wayenguNkulunkulu wakhe. Imbuzi lezi eguqalwa ngabantu, eguqalwa ngabantu namuhla siyamangala nazo ukuthi nangu umuntu onikezwe i-authority, nangu umuntu onomfanekiso kaNkulunkulu, kodwa uzotshela mina iy'ndaba zakhe. Indaba zomuntu kunamanaka sihanjiswa lempuphu leyibona lempuphu mosile mhlophe ulamthuthu umuntu omkhulu kangaka indaba zakhe zihanjiswa ulamthuthu bazalwane. There is something wrong. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ke. Okay, mfundele levesi mama masinyane ngizongena esihlokweni sami ngoba ngizoze ngiye kwezinye indawo. Uverse 20. Bukani bazalwane, uyazi uNkulunkulu uma ezoqala ukudala, verse 26, 27 and 28 lithi iBhayibheli wabadala. Hallelujah. Ubadala kuphi? Spiritual.
yonke into mayiqala kunendawo la iqala khona ayimani ibe khona abazalwane uNkulunkulu mangabe ehlezi yaqala ecabinet yahlala badalwa abazalwane hayi ayinaku ngiyaphi abazalwane uNkulunkulu wonensindiso yethu kanjalo encwadini kwabase-Efesu uthi uNkulunkulu ke wayenza before umhlaba usekelwa ngoba wayekade esazi ukuthi kuzokwenzakalani. That's why sine past salvation athi ngasindiswa ngiyasindiswa ngiyosindiswa. Hallelujah. Ngasindiswa before umhlaba usekelwa. Incwadi yabase-Efesu uma ngabe uJesu esekhona abazalwane ngiyasindiswa. This is present. Uma ngabe sesisuka sesiye ekhaya siyosindiswa. Hallelujah. Izinto zonke ziqala kumoya abazalwane. Ziqala kumoya abazalwane. Uchapter 2 encwadini kaGenesis seziyenzeka practical izinto zikabani bazalwane zikamoya abazalwane. Hallelujah. Ngicela ngifundele verse 28 ngingene nje masinyane bazalwane. Verse 28. Yes. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo zalanani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinabuzelayo emhlabeni. Zalanani nande. Uma nicede ukuzalana bese nenza kanjani? Niyawugcwalisa umhlaba. Ngifuna nje lamazwi bazalwane ukuthi nigcwalise ini bazalwane umhlaba. Hallelujah. Nigcwalise ini bazalwane umhlaba. uNkulunkulu uma ngabe emdala umuntu wamdala ngani bazalwane? Ngomhlaba bazalwane. Ngizokala bazalwane. Zalana nande nigcwalise ini bazalwane umhlaba bazalwane. Nayo umuntu uyiwo umhlaba. Ekumele kwasayena abenjani bazalwane agcwaliswe. Edlule egcwaliseni bazalwane agcwalise ini bazalwane umhlaba. Hallelujah. Isho samje silula bazalwane sithi gcwaliswa. Ngizokala bazalwane. Uma ngabe ekhuluma uNkulunkulu ukhulumela ukuthi gcwaliswa uphinde nawe wenze njani bazalwane ugcwalise. Hallelujah. Uma ngabe kugcwaliswa bazalwane kugcwalisa la kusuke khona kune space. Uma ngabe kune space kusuke kude kwenzekalani bazalwane kugcwaliswe bazalwane. Uma ngabe kugcwaliswa kusuke kunento eshodayo bazalwane. Bese kwenziwa njani bazalwane kuyagcwaliswa. Angibekise uma ngabe uzofona inamba zakho oyithathe umuntu ziwu9 bazalwane kusho ukuthi kahle kahle kunento eshodayo bazalwane kule inamba zakho zinjani bazalwane azigcwalanga bazalwane kushoda ini bazalwane inamba eyodwa bantwini sikhona egameni likaJesu. Kunezinto bazalwane emele empilweni yomzalwane sigcwaliswe. Uma ngabe sezigcwaliswa bese kuba nezinto ezenzakalayo ngoba lo mzalwane sonjani bazalwane sogcwele. Angiphinde. Kunezinto ezenziwa ukuthi kahle kahle lo mzalwane sogcwele. Asenzeki akakagcwaliswa. Asenzeki impilo yakhe isashoda kodwa senziwa yini bazalwane ukuthi kahle kahle lo mzalwane sonjani bazalwane sogcwele. Asike sibhekele izinto bazalwane ekumele umzalwane agcwaliswe ngaso. Ngizofunda nje amavesi nyane gijima mama uye lapha encwadini yezenzo chapter 2 verse 1. Izenzo chapter 2 verse 1.
bazalwane. Yes. Ifundeka kanje. Incwadi yokuqala. Yeah. Ngayiloba. Theofi. Ngakho konke uJesu aqala ukukwenza ukukufundisa. 2 verse 1 there. Chapter 2. Isaiah chapter 2, yes. Wathi sekufikile usuku lePentecost. Oh, jeez. Bonke babebuthene ndawonye. Bandawonye bazalwane. Qhubeka mama. Ngokungazelelwe wavela ezulwini inhlokomo. Kwangathi yokuvunguza komoya Onamandla. Yona yagcwalisa indlu yonke. Mani ke nanka lamagama abazalwane. Uma ngabe ifika lenhlokoma ithola ibandla limunye bazalwane. Limqondo munye bangcwele. Ukukhonza kwalo kunye bangcwele. Lokukhonza kwalo bangcwele yikona okwadonsa lamandla ezulwini ngosuku lwani lwePentecost. Qhubeka mama khona la. Ngokungazelelwe wavela ezulwini inhlokomo. Yes. Wangathi yokuvunguza komoya onamandla. Yeah. Yona yagcwalisa indlu yonke. Mani ke nanka lamagama mama. Uma ngabe ifika lenhlokomo bazalwane yagcwalisa indlu yonke. Ngamanye amazwi umzalwane owayekade ekhona elapho phakathi ngosuku lwePentecost lithi iBhayibheli ke wagcwaliswa abazalwane ngoba ibandla belikhonza alisonga uJesu kodwa belinjani bazalwane belingagcwele bazalwane. Uma ngabe angekho umoya ogcwele bazalwane kusho ukuthi le bandla lihafu kunento eshodayo ebandleni. Uma ngabe seligcwele kwenzakalani mama qhubeka? Kwase kubonakala izilimi ezahlukene. Hayi. Kwashintsha isimo bazalwane. Uma ngabe seligcwalisiwe bazalwane kwabona abantu bamagala abazalwane. Usoyiqedelela yona ekhaya abazalwane. Nabantu bamagala abazalwane. Ithi iBhayibheli ke laqala ibandla lonke lakhuluma ngezilimi. Why indimi bazalwane ngoba ibandla selinjani bazalwane seligcwalisiwe. Kudingeka ibandla ligcwaliswe bazalwane. Anelithi iBhayibheli ke ngaleso sikhathi abantu bebacabanga ukuthi basagele emakhanda noma baphuze iwayini kakhulu uthi uPetro ke lalelani abadakwanga la. Ukugcwaliswa kunikeza umzalwane amandla wokumela uKristu ashumayele izwi kaNkulunkulu linjengoba linjalo Jesu. Umzalwane ogcwalisiwe uma ngabe eshumayela ithi iBhayibheli ke kwaphenduka 3,000 wabantu. Sikhona egameni kaJesu ngoba kushumayela umzalwane. Oh ubeka kahle futhi sikubheka. Kushumayela umzalwane ogcwalisiwe bazalwane. Sikhona abazalwane. Ukushumayela komzalwane ogcwalisiwe kusiza impilo yakho ubona izono zakho ngoba umoya ongcwele omgcwalisile wenza ukuthi wena ubone izono zakho maqede bese uyaphenduka. Lithi iBhayibheli ke 3,000 wabantu baphenduka abazalwane. Sikhona abazalwane egameni kaJesu. Izenzo chapter 4 verse 31 mama masinyane. 4:31. Isaiah chapter 4, verse 31. Wathi sebekhulekile wazanyazanyiswa indawo lapho. Kwathi sebekhulekile. Jesu bebathandaza labazalwane. Kwathi sebekhulekile. Kwaba nento eyenzakalayo. Kwanyakaziswa indawo lapho bebuthene khona. Baqoliswa bonke ngumoya ongcwele bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesizwe. Bagcwaliswa bonke ngumoya ongcwele. Umthandazo udonsa amandla
ngamandla kamoya lithi iBhayibheli ke kwaphenduke 5,000 lapho abantu. Uma ngabe uqala kahle phansi bazalwane labantu bahlangana lithi iBhayibheli ke uma ngabe bahlangana maqede bathandaza. Uma baqeda ukuthandaza indawo yanyakaziswa bazalwane. Uma ngabe inyakaziswa lithi iBhayibheli ke bagcwaliswa bonke Jesu. Bandla lonke bagcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele. Umthandazo wenza abangcwele. Wenza ibandla ligcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. Sikhona abazalwane egameni kaJesu. Masegcwele. Hallelujah. Hey, kwazi bathi thandaza uzugcwaliswe manje. Asibe libandla elithandaza lize ligcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. Sikhona abazalwane. And njengoba bagcwalisiwe baphuma boshumayela kwasizakala 5,000 wabantu. Why kushumayela abantu abagcwalisiwe? Sizoyixoxa ngelinye ilanga bazalwane. Kushumayela abantu abagcwalisiwe. Uma ngabe baphuma babuya nebandla libuye ligcwale. Bathandaze amandla kamoya ongcwele aze ehle bazalwane ngoba ibandla linjani bazalwane gcwalisiwe bazalwane. Kolose chapter 1 verse 9. Yes. Chapter 1 verse 9. Chapter 1 verse 9. Ngalokho nathi kusukela osukwini esenza ngalo. Asiyeki ukunikhulekela. Yeah. Nokuninxusela ukuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe. Mani ke mama ukuba ligcwaliswe ngani bazalwane ngokwazi ngeknowledge yokumazi uNkulunkulu. Ukani bazalwane ukuze ibandla ligcwalise uPaul ke uthi ke asiyeke ukunikhulekela bazalwane ukuze njengebandla ligcwaliswe ngokumazi uNkulunkulu. Uma ngabe ibandla lithandaza ibandla liyagcwaliswa bangcwele ngokumazi uNkulunkulu. Inqondo yakho iyagcwaliswa ngokumazi uNkulunkulu. Kunabantu bazalwane abangamazi uNkulunkulu. Kunabantu abasuka balandele abanye abantu abamazi uNkulunkulu. Abanye baba khona enkonzweni ngenxa ukuthi babone abanye abantu balandela bona kodwa bona abasizakalanga. Kodwa ibandla uma ngabe lithandaza labo bantu bayasizakala bese inqondo yabo inqondo yomsa. Kodwa ngithi kunabantu abakhuluma ngale ndlela ukuthi inqondo yabo ayigcwaliswanga ngokumazi uNkulunkulu. Ngoba lezinto ayikhulumayo ziphuma la enqondweni bazalwane. So umuntu omazi uNkulunkulu akakhulumi njengawe kodwa unokhulunyiswa ukuthi kahle kahle awumazi uNkulunkulu. Hallelujah. Ibandla uyalazi abazalwane okhonza nabo uyabazi bazalwane. Hallelujah. Kodwa inkinga yakho ingqondo yakho ayigcwaliswanga. Njengoba ingagcwaliswanga awumazi uNkulunkulu. Awukazi umuzi uNkulunkulu ekhuluma nawe. Awukazi ulizwe iphimbo likaNkulunkulu likiyana. Ukani bazalwane ngisho uwedwa bazalwane awukaze umuzi uNkulunkulu athi ungayenzi lento bazalwane. Kumele wazi ukuthi lo okhulumayo manje sekuNkulunkulu bazalwane. Hayi uthi noma ngathi wani hayi sekhuluma yena bazalwane.
Yabona sekukhuluma yena abazalwane. Kumele umazi uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Yazi ukumazi uNkulunkulu kumnandi noma ume ngaphambi. Mayithi uNkulunkulu stop sekuphelile bekuthumele kona ukuba uzokushumayela uvele ukhathe off bazalwane. Ngoba kwesinye isikhathi siye sizokuthi cha uNkulunkulu ugcine la ukusuka la sewuye. Sikhona bazalwane asanga khona ukulalela ini bazalwane iphimbo likabani bazalwane likaNkulunkulu. John chapter 2 verse 7. Seniqedile bazalwane. Siyagcwaliswa bazalwane, siyagcwaliswa nje bazalwane. Kungabi na space empilweni yakho uyagcwaliswa bazalwane. Yes. Chapter 2 verse 7. uJesu wathi ezinqebini walisani izimbiza ngamanzi. Mani ke ma nawu uJesu uyakhuluma uthi umata konke akushoyo ngaze yakhumbula sisiphalisa ushumayela ngalezo konke akushoyo anokwenza. Nawu uJesu soyakhuluma uthi ke manje gcwalisani izimbiza azenziwe njani bazalwane azigcwale bazalwane njengoba iwayini lingasekho nine yenzani njani bazalwane gcwalisani izimbiza ngani bazalwane ngamanzi. Qhubeka mama. Zazigcwalisa ke zathi iciki. Zagcwala zaze zathi iciki. Yabona into uma ngabe igcwale ithe iciki bazalwane kusho ukuthi igcwele ifikele egcineni. Uma ngabe uthi uyayibamba uma unalento bathi idumbe ya idumbe haleluya uthola lamanzi alokachitheka ngapha nangapha because lento igcwele itheni bazalwane ithe iciki. Awu Jesu ugcwaliswa ngezinto zikaNkulunkulu kuze uthi qiki. Bukani ke bazalwane emva kuba izimbiza sezigcwalisiwe sigcwalise no-ordinary water ngamanzi nje bazalwane amandla wokugcwaliswa bazalwane qhubeka mama kwenzakalani. Verse 8 wayesethi kuzo yikhani manje nife kumphathi wokudla. Yes. Zayisa ke umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini. Hallelujah. Engazi ukuthi livela mani ke ma ugcwaliswa bazalwane kutshintsha impilo yomzalwane ngoba unjani bazalwane sogcwalisiwe noma beka uthi noma bekadanga amanzi aziwa agamanzi. Mina nishamanzi bazalwane nishamanzi into nje oyikhala pha uvele uyichithe amanzi lawo bazalwane kodwa wathi wagcwaliswa bazalwane uma ngabe impilo yakhe iyatshintsha bazalwane abe yiwayini ngoba unjani bazalwane sogcwele lempilo yakhe ngamanzi lempilo yakho esawa bangcwele uma ngabe ingagcwaliswa ithiciki yebo uzoshintsha izinto zibe upside down uzoba iwayini bazalwane into efunwa ngabantu bonke ayikwatha ngithi uzophuzeka emandleni uzophuzeka emphakathini ngoba kwenzakalani ugumzalwane onjani bazalwane ogcwaliswe wathi iciki. Hallelujah. Mawufunda incwadi kaMatthew chapter 25 ekhumbula intombi ezishumi lezi eziyi5 zithatha izibane ziwathatha amafutha lezi eziyi5 yithatha izibane zigcwalisanani bazalwane namafutha. Ugcwalisa isibani sakho ngamafutha kuzokwenza ukuthi noma asabuya uJesu ukhona ukungena ngoba isibani sakho sikamoya bazalwane amafutha anjani bazalwane agcwele gcwaliswa njengomntwana kaNkulunkulu.
ene bukani bazalwane uma ungagcwele usathane uzogcwalisa. Alright, asifunde nathi verse lokugcina. Ya mama kulakhuza. Asifunde nje le verse lokugcina. Hallelujah. Incwadi ka Izenzo chapter 3 verse 5. Asifunde nje le verse lokugcina bazalwane. Izenzo chapter 3. Yeah, verse 5 wakho. Verse 5. Alright, qala ku verse 1. Verse 1. uPetru noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhulela liyesishagalolunye. Okay, yes. Verse 1 Lord. 3 verse 5. O 3 Lord. Okay. Wathi ukuba abone uPetru noJohane. Yeah. Beza ungena ethempelini wacela ukwabelwa isipho. Chapter 4 or 5. Ngifuna le ka Anania noSafira ma. Iyavuka nje la enhlizweni yami. I think it's chapter 5. Yeah, verse 1. Verse 1. Qala ku-1. Kepha indoda Nakho. Yes. igama layo Anania. Safira umkayo. Yes. Yathengisa ngendawo. Yabhodla ingxenye yemali. Yes. Nomkwayo ekwazi. Yeah. Yaletha ingxenye ethile. Yayibeka ezinyaweni zabapostoli. Yeah. Wayesithi uPetro, Anania, kungani ukuba uSathane agcwalise nanko la magama. Awuphinde lawo magama mama, nanko la magama. Wayesethu uPetro kuSafira ku-Anania. Kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho? Kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho? Umzalwane ongagcwele uqamba amanga nakumoya. Hayi. Umzalwane ongagcwele unamanga bazalwane. Inkinga yakhe akagcwaliswanga. Uthi ke ukuba uSathane agcwalise njengoba angagcwele. uSathane wenza njani bazalwane? Amgcwalise. Umzalwane phela lo bazalwane akagcwele ey'ntweni zikaNkulunkulu, automatically uSathane yena qobo lwakhe uyeza azomgcwalisa. And uma ngabe emgcwalisa kuvele kuphume lokukaSathane. Before kuphuma lokukaNkulunkulu kuzophuma lokukaSathane. Yazi abanye abantu bese ngathi ungaqale udraine lezo zikaSathane qala izinto. Zikhona izinto zikaNkulunkulu kuye. Kodwa kuzoqala kuphume lezo zikaSathane kuqala. Bese ke uma ihamba inqoya bese yazi ukuthi ake seqala zikaNkulunkulu manje. Hallelujah. Wayomzalwane akagcwele uvumela ukuba uSathane agcwalise bangcwele. Bandla likaKristu asigcwaliswe bazalwane egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Asukumeni bazalwane. Sazothandaza bazalwane kube lona lo athi Nkosi ake ugcwalise impilo yami. Ngigcwalise ngomkhuleko. Ngigcwalise engqondweni yami. Ngigcwalise ngamandla kamoya ongcwele. Vumela usimakade impilo yakho ayigcwalise bazalwane. Njengoba uyilento oyiyo nje bazalwane ukuthi kahle kunezinto zikaSathane azigcwalisile nayidepositile phezu kwempilo yakho. Awukhonzi kamnandi uNkulunkulu lezo zinto zenza ukuthi ube buthakathaka ey'ntweni zikaNkulunkulu bazalwane gcwaliswa. Fundisa ubheke. Ngicela uzosikhuleka kancane Nkosi. Siphakamise izandla. Kube lona lo athi Nkosi ake ugcwalise impilo yakho.
Oh, gcwalise suma. Nami ngisho njalo bazalwane. Oh, gcwalise yami impilo. Gcwalise mina ntambama. Gcwalise